Okay. 1 John 5, 1 to 5. Okay, correction bazalwane, awusiphindele futhi laphana uJohane 2 verse 15, akusiyo uJohane ivangeli kaJohane. I'm sorry lapha, it's 1 John 2:15. Amen. Siyabonga. Izolo sinomhlangano we-planning wawumenyezelwe nangesonto elidlule. Besibe nawo-ke izolo lo mhlangano. Kulo mhlangano into ehamba phambili esisuke siyibhekile ukuthi bangaki abantu esesibalethe enkosini na, abantu abazana nenkosi esebengangena ebandleni babe khona full time. Futhi lesifuna ukwazi ukuthi bangaki esibonayo ukuthi nabo bangase bangene ebandleni ngonyaka ozayo babe izimember, full members ebandleni. Kwabuhlungu-ke ngawo kulolo hlangothi ukuthi abekho esithi sebelungele ngonyaka ozayo. Esinabo bakhona kunyaka esinabo esoba nabo. Esiyesikwenzeke siyasimemezela ukuthi nazi ukuthi obani ngani, ngoba obani abamukela umuntu ongenayo ebandleni, obani abamukela umuntu ongena ebandleni, ibani. Ingakho kufanele-ke sesibuya sonikeza ibandla amagama ukuthi namba abantu abathe bona bafuna ukubhaphathizwa ngoba bafuna ukuba full members ebandleni, bakhathele ukuthi makudliwa isidlo basale bona kanti bayazana nenkosi. Kulabo uzonikeza amagama. Uminenhle Nkomo, niyamazi Minenhle? Okay. Omunye uHlengiwe Nkomo, niyamazi uHlengiwe? Omunye uFikelela Bhikitsha, niyamazi uFikelela? Okay. Omunye uThandiwe Cele, niyamazi uThandiwe? Akekho-ke namhlanje. So-ke yilabo abafisa ukuthi babhaphathizwe nathi esithe uma sibheka sathi hhayi sebelungele ukubhaphathizwa. Kepha isinqumo sokugcina sikobani? Sikinina bandla.
ukuthi ngempela kunjalo na. Uma ke kukhona othi hayi mina usibanibane nginama reservations ngaye, hayi angamboni selungelo ukuthi angamukelwa full time. Uma unako ke lokho awukusho la, ubhalela umfundisi, ubhala incwadi bese usho ukuthi yini le uthi usho njalo. Ubhale konke okubona ukuthi ilokhu nalokhu nalokhu esingakubonanga thina. Ngeke sibe sengibuya mina ngithi hayi wabona into engayibonanga mina, cha. Kosho ukuthi phela lowo muntu usadinga ukusizwa, siyomsiza kuze kufike lapho ke sibone hayi siyamamukela. So ke yilawo kamagama abantu esizolungisela ukuthi bamukelwe before conference, before siye kwi-regional conference. Sifuna ukuthi siya khona babe ama-full members la ebandleni. Kezwakala bazalwane. Kusho ukuthi-ke labo-ke abasebasha abasenamandla okugijima bazosilungisela-ke ukuthi siyobhaphathizelaphi. Sibeka kunina leyo ndaba ukuthi nigijime nibone. Uma ngithi abasebasha angisho ukuthi i-youth, ngisho nabantu abadala kodwa abasebasha. Okay, ukuthi nisizeke nisilungisele ngokushesha futhi ukuthi kuphi singaya bhaphathiza nini, bese sikulungiselela-ke lokho. Ukubhaphathiza-ke asibhaphathizi ngoba kuyisonto kuphela. Na-Saturday singahamba siyobhaphathiza uma indawo esiyitholayo ilungelo ukuthi sibhaphathize ne-Saturday. Kuyezwakala bazalwane. Okay, hhayi-ke siyacela-ke futhi ukuthi ake kuhambe njengoba sicelile ekutheni sihambise ivangeli, simemezele ubuhle beNkosi yethu uJesu, siveze uthando lukaJesu la sihamba khona, ngoba uthando lwakhe yilona olwasidonsela kuye. Uma sakwenza akusosonke isikhathi lapho ukhuluma nomuntu ngothando lukaJesu alwamukelayo. Akusosonke isikhathi. Abanye baphikisana nabo kuze kube sekugcineni. Hayi noma kunjalo ungaphela amandla. Keep on. Lo ukhuluma ngoJesu. Khuluma nakulo othi ukhuluma naye wangayinaki indaba yakho. Uyiphindele futhi nangelinye ilanga. Uthi njalo uJesu usenawo amandla okusindisa. Umthandi yena uJesu. Qhubeka ungalahli ithemba. So ke noma imbewu ingamele ihambe imele, enye imbewu ngathi wena hayi ngeke izimele kanti izomela. Okungikhumbuza ngisafunda isikole e-secondary school, thina-ke sasiyenza i-agriculture, sinothisha wethu we-agriculture. Uthisha wethu we-agriculture wayesifundisa ngempela. Sasikwenza nge-theory, sikwenze futhi practically, siye khona siyolima, sitshale nesihlahla yonke leyo nto. Kwakubuye kufike futhi umhloli, u-inspector, azohlola ukuthi yini, ayohlola ingadi zethu la silima khona. Afika azohlola. Manje kwatholakala ukuthi khona
ezinye lapho befanele ukutshaliwe khona kodwa akutshaliwe ukuthi manje uzofika umhloli uthi uthisha uyabona ke uma efika umhloli ebona ungamilele ungekho kumilile lapha anothi ukhona ukutshaliwe kodwa ukamile anothi kutshalwe artichoke akayadlala artichoke i-artichoke ithatha isikhathi eside ukuthi imile uma nje lithe kutshalwe artichoke la useyokwaneliswa ukuthi akukho la kungatshaliwe khona. Okay, wayebalekela iqiniso-ke yena efuna ukuveza sengathi kutshaliwe kodwa-ke kusho ukuthi bakhona abantu la ikhona imbewu lapho othi oyitshale khona ifane ne-artichoke ithatha isikhathi eside ukuthi imile kodwa izomile. So-ke bazalwane singaphela amandla ekutheni siqhubeke sishumayela uJesu. Abangenileke kuJesu, abamamkelile uJesu, sibakhuthaze. Nansi indaba. Ozinikele enkosini uJesu akathole encouragement. Encourage the newborn babies to grow in Christ. Ukuba bakhule enkosini. Encourage them. Ayingabe ukuthi uzinikele enkosini wenza into enhle kakhulu bese kuphela kanjalo. Sikuqinisile khona wenza into enhle kakhulu uzinikele enkosini. Kodwa qhubeka phela encourage. Ayibe khona into ekhombisayo ukuthi you really are happy ngokuthi uze enkosini. Encourage this person. Okay. Kanjani? Ila ngifuna uza khona-ke manje. Asiye lapha yana. Encwadini kaJohane 21 verse 15. Kukhona umbuzo engingakhuluma ngawo ngathi uJesu wathini uma ehlangabezana noPetro emva kokuvuka kwakhe uJesu wathini kuPetro uPetro kade emphikile wathini Simoni kaJona uyangithanda na ngakho encourage ngokuthanda uJesu uma ngithi encourage ngokuthanda ngokuba wena uthande uJesu uthi uJesu uSimon Petro Simon kaJona uyangithanda na uthini yena uthi yebo Nkosi uyazi ngiyakuthanda usethi ke emveni kwalokho lapho verse 15 yondla amawundlu ami ngeke wakwenza umsebenzi wenkosi uJesu ungamthanda uJesu. Indaba iqale kutheni uyamthanda na? You love me. Uyamthanda na? Uma umthanda uJesu lokho kuzokwenza ukuthi ke ukuthande lokho athi kwenze. Ubathande abantu, wathande amawundlu. Ubathande labo basanda kuzalwa enkosini. Ubathande. Lokhu ukumthanda uJesu kuhamba phambili. Yikona okwenza ukuthi uthandeke nabathandwa uJesu.
ya uyamthanda uJesu na? Ngothando lwakhe uma kubona ukuthi umthanda kangaka, hey, uzowaletha kuwe amawundi. Uma ngithi amawundi amachwane laba asanda kusindiswa, uzobona beza kuwe ngoba wabona umuntu othanda uJesu. Uzobabona beza kuwe, bayeza kwabantu ukuzocela usizo, ngisho bazolona abadala-ke manje. Uma ngithi abadala ngisho ngeminyaka, abadala ngokuhamba nenkosi, abanesikhathi behamba nenkosi. Bayeza abantu kuwe bazofuna usizo, abathanda uJesu. Ngiyabuza bazalwane, bayeza kuwe na? Noma bayawesaba. Ngiyamsaba umama babamambe. Uthi ngasondela kuye. Oya futhi ngisho nje kwesinye isikhathi yazi bakwe banako lokho abazalwane. Msweya yazi abazalwane banako lokho. Ukwesaba ubabamambe. Yazi ngisho ngani bamsaba. Athi umuntu enendaba ekufanele izeke mina angezi straight yini. Ayidlulisa. Ngizotshela ugogo. Ngizotshela umama. Ake ngitshele indaba bazalwane. Uma utshele unkosikazi wami indaba yakho esesifubeni, akayithi vu. Akasoze ayitshele omunye umuntu. Iba eyakhe nawe. Ngizwe kamuva ukuthi engathi ngamtshela uma, wawungatsheli mina, wawutshela yena. Ngiyezwa bazalwane. Oyi, ngesabeka. Mhlawumbe kudinga ngilungise leyo ndaba makhona la isabeka khona. Ukuthi angisabeki. Ngiyakuthanda mzalwane wami. Noma ngabe umncane kangakanani, ngiyakuthanda. Khuluma kimi uma khona into ofuna othi ufuna ize kimi. Angisho ukuthi ungakhulumi nayo umama. Khuluma naye. Kodwa futhi nami ufuna ukuthi ngizwe indaba, woza kimi straight ungitshela ukuthi noma uthi ngimtshelile uthi ngike ngamtshela noma kodwa nayi indaba yami. Bakhona baba nesibindi sokusho njalo. Ngiyasabeka fikele. Ngiyasabeka. Hayibo. Ngiyasabeka. Befre. Uthi somehow. Hayibo. Yes. Okweminye imizi noma ekhona ubaba ekhona kweminye imizi uqalwa kumama kuthiwa awukhulumi nobaba. Idlulisa kunjalo khona. Hayi ke la ungathi ukhuluma nobaba osezulwini, akithi uyakhuluma nobaba osezulwini. Umesabayo umuntu la emhlabeni. Ngoba uthi ubaba osezulwini uyangayi ngenkosi uJesu. Hayi nakulo semhlabeni ungaya kuye ngenkosi uJesu. Ngoba ngiyazana nenkosi uJesu, ngiyamazi ukuthi iyazana nenkosi uJesu.
ngikhululekile ukumtshela ukuthi nakho embhekene nawo. Okay bazalwane, so asibe abantu abanjalo abasondelekayo nathi ke bobaba uma benaleyo nto abantu ukuthi abasondeli kini, ngiyaqala ngaphi baba, ngamqala ngaphi baba, umntwana kaNkulunkulu iba yilo baba onjani, onezandla ezivulekile ukuthi hayi ozayo kimi angeke umlahlela ngaphandle. Khulume naye, umkhuthaze, uthi ondla izimvu amawundlu ami. Okay, futhi lithi izwi likaNkulunkulu asifunde lapha kuJohane wokuqala futhi 5:1. 1 John 5:1. Silizwe lo zwi ukuthi lithini. Yeah. Everyone who believes that Jesus is the Christ has been born of God, and everyone who loves the Father loves whoever has been born of him. Niyawezwa lawo mazwi. Nalo thanda ozeleyo uthanda naye ozelwe uye. Kusho ukuthi uma umthanda uNkulunkulu, ozelwe uNkulunkulu naye uyamthanda. Uma umthanda uzoba nayo leyo nhliziyo yokumnakekela. Uzoba nayo leyo nhliziyo yokumlalela. Besinye isikhathi sibe singakwazi ukulalela. Mhlawumbe kungenzeka ukuthi obaba besabeka nje ukuthi kuyiwe kubona abantu abangakwazi abalalelo baba. Banjalo. Ake nisho bantu abami, banjalo baba. Abalaleli. Uma ukhuluma naye akakulalela. Ake nisho ngifuna ukuzwa phela. Nithole leyo nto ukuthi umuntu okulalelayo uma kunobaba. Ubaba bakalaleli. Kwesinye isikhathi sazokhuluma, hey khuluma wena. Ngifuna ukuyizwa le uzothini? Hayi madoda, ungasho njalo. Uma esayale nale ngayibeka indaba, mlinde nje cha khululeka mntana mkhuluma. Khuluma, ngilalele. Futhi asilaleli amazwi kuphela. Asilalela amazwi kuphela. Silalela ini kanti masikalela amazwi kuphela? Silalelani? What we listen to, if it's not just the words only? You don't know. I said, what do we listen to if you don't listen to the words only? What else do we listen to? Is. Okay? The voice.
ulalela inhliziyo, lalela inhliziyo. Listen to the heart. Try to listen to the heart. Zama ulalela ukuthi ama-feelings, how do you feel? Welo baba ngempela thina madoda siyahluleka ukulalela ama-feelings. How do you feel? Ukuze sizakale lo muntu akeze ukuthi nangu umuntu ongilalelayo. Uzokwazi ukumsiza ngoba uyakwazi ulalela okungale. That's why kwesinye isikhathi uthi noma umuntu umuzwe ekhuluma kufanele uphinde ukuthi ngizwe kahle uma njengoba ngizwa engathi uthi uyibeke ngakho amazwi, ngoba kwesinye isikhathi uzothi uzwe kahle kanti awumzwanga kahle. Okay. Kukhona into engiyangilinganise ngayo, mhlawumbe khona amanye ama-illustrations, mhlawumbe lena segugile isiphindwe kaningi, engiyangisho ukuthi kukhona amakhosikazi ama-watchtower. Kwakuyinkosikazi ye-watchtower, kwaqala wafika amantombazana ama-watchtower ezongitshela ngombuso wezulu. Ngithi mina kuwona bese ngiwaphendula. Uma ngiwaphendula bese kusho ukuthi mina ukuwaphendula kwami sengiwabuyisela endabeni yensindiso, ngoba ngiyabuza ukuthi kambe yini nalabo nithi nisindisiwe? Athi wona cha, asindisiwe thina. Athi nizotshela mina ngombuso wezulu kanti anisindisiwe? Ngisindisiwe-ke mina. Kwayimina-ke manje ngibatshela ngoJesu osindisayo. Babaleka bahamba. Uma bebuya kubuya inkosikazi abebekade behamba nayo, kanti beze nje khona inkosikazi abahamba nayo ngisengadini hansi ezansi. Manje yona mefika laphayana ayikwazi kwehliye lezansi la ngikhona, yahlala lapha phezulu eduzane njengemuva ibingelele. Ithi mibingelele ithi waze wahlakanipha. Uyacabanga ukuthi kimina kwafika ukuthi mayisho njalo ukuthi uthini, uthi ngaze kahlakanipha bo. Ngicabanga mina ngoba kade ngikhuluma nalezi ingane ngafuna ukuzishiya, ngicabanga ukuthi ukhuluma waze wahlakanipha bo, sathi sokutshela ngoje ngombuso wezulu wazophamba wazokhohlisa izingane zami. Kimina kufika lokho emqondweni ukuthi kusho ukuthi lenkosikazi isho njalo. Uma ngicabanga lokho kufika ukudinwa. Wacishe wathi ukuthi usho ukutheni manje usho njalo. Kodwa manje ngathi ake ngizwe kahle. Ngathi usho ngani ke mama? Uthi ngisho ngalo msebenzi owenzile lapho phansi uyenze kahle kanje ngathi yakho. Hey, kanti lo muntu uyancoma bengicabanga ukuthi uyabhuqa. So that's why kufanele uqiniseke ukuthi umuzwe kahle yini umuntu, ngoba hleze uphendule into angayishongo. Kuyezwakala. Okay.
ake siqhubeke ke futhi sibheke okunye okwenzayo. Siqale ngokuthi thanda uJesu. Okwesibili, bathande labo abathandwa uJesu. Bathande labo abathandwa uJesu. Into efanele uqhube njalo uma uyokhuluma nomuntu ngoJesu yini? Uthando. Uthando. Ngeke usuwele umuntu uthi uJesu uyakuthanda. uJesu uyangithanda. Pho uzokubuza ukuthi uyakuthanda wena? Ube sothi wena yebo uyangithanda. Uma engithanda uJesu kanti nawe uyamthanda? Yini ndaba ungangithandi pho wena? Uzothini lapho? Indaba iqale ekutheni ukhombise ukumthanda. Mthande. Mthande engathandeki. Mthande engafunwa muntu. Mthande ukuthi uyedelela. Mthande ukuthi ulihlaza. Mthande. Mthande. Uzobuza ukuthi umthandiswa yini ngoba abantu bonke abangifuni nje ukuthanda ngoba uJesu uyakuthanda. Lo Jesu engimthandayo ukuthanda. Ileyo motivation. uPaul laphayana uma ekhuluma ngokuhambisa ivangeli 2 Corinthians 5 verse 14 uthini? Kwelesiyesi uthi ngizokutshela ngamahumusho awu-3. The love of Christ controls us. Abanye elinye lithi the love of Christ compels us. Elinye lithi the love of Christ constrains us. Ozokubuza ukuthi walokuphikelela ukukhuluma nami ngoJesu nje yini? Because ngiqhutshwa uthando lukaJesu. Ngiqhutshwa uthando lukaJesu liyangiqhuba, liyangicindezela ukuthi ngimtshele ngaye ukuthi uyakuthanda. Okay. Usho kulo okuzondayo. Usho kulo kuhluphayo. Ngikhumbula ngesikhathi se-apartheid kwakunzima kakhulu, khona isikhathi kwakunzima kakhulu ngo-1987. Sathi sihlele ekhaya, kwafika amaphoyisa athatha umfana wami. Kongelo 87. Was it? Yes, Kongo 87. Thatha umfana wami ayomvalela. Futhi indlela afika ngayo lela phoyisa leBhulu. Nafika okukhulu kwedelela. Uma lingena endlini, walaqala ngqoqo. Mangithi ngiyavula. Lingena liyabhena. Lalela ke akubhenywa la endlini. Bese lithi, "Phumela phandle uzokhuluma nami lapha emnyango." Hayi sikhulume nalo. Hayi ke kuzofika lapho lithi lizothatha umfana wami. Lihambe naye. Manje lithi wenzeni? Athi uyozwa khona e-police station wenzeni. Bese ngilandela nge-police station.
manje sihlangana naye njalo la endleleni ngoba ngathi sengibuya khona ngifika futhi sebenze i-roadblock khona la ngakwami ngithi awu sekuwena futhi lithi yes hayi lokho libheka imoto lithi ngenza umsebenzi wami nawe yenza wakho angiphumbuza ukuthi fanele ngenze wami umsebenzi bese ngithi yazi ukuthi yena uJesu uyakuthanda uJesu uyakuthanda uyakuthanda ukusindisa uJesu ukuthi uze kuyena laqhubeka lenza lento yenza kodwa sengimtshelile ukuthi uJesu uyakuthanda ukuzazi ukuthi ngaso sonke lesihluku asenzile mina anginasihluku ngakuye ngimthanda ngokuthandwa uJesu ngimfisela ukuba asindiswe indaba yami eyalapha which means impilo yethu thina abazalwane fabe yileyo phakathi kwabantu etshela umuntu ukuthi uyathandwa nguJesu ngoba omunye uthola ukuthi unenhliziyo embi nje akakazi ukuthi uyathandeka ngiyakwazi lokho kukhona abantu abangakazi mhlawumbe bamtshela ukuthi amthanda uyaqala ngqa ukuze umuntu kube khona umuntu okathi uyamthanda ngiyezwa bazalwane abantu balambela uthando lapha phandle balambela ukuthandwa azazi ukuthi ubalulekile. Let me tell you uthini ngalo ofike yamlena yakhumbula ukuthi wathi uphuma nje uthi uyobheka ngemuva lapha ekhaya wahlangana nomfana enzani ukhe spinach engathi akasicelanga umuntu uthi wenzani ngikhe spinach yini usikhala spinach ilambile wakhala leso spinach uma ngithi ngiyaphuma usebalekile yena loyo njalo lo ngagezi oyinkinga udingani udinga uthando angisho ukuthi bazolwamukela bonke kodwa udinga ukwazi ukuthi at least ukhona umuntu ongithandayo ubani loyo yilo wamuntu ozana Nkosi Jesu uyangithanda na uma engithanda kusho ukuthi uJesu uyangithanda ngoba la simsa khona umuntu simsa kubani ekwazane neNkosi uJesu nalona koseqalile sefikile ekwazane noJesu akalubone phela lolu thando phakathi kwethu bazalwane lithi iBhayibheli izwe liyokwazi ukuthi ningabami uma nithandana. Okay. Ngibuzile ukuthi u51 bethini na nikile izimpendulo lapho u1 John 5 verse 1 ukuthi uthini ubani lo muntu okhulunywa ngaye la lapho verse 1 ubani okhulunywa ngaye lapho imuphi lo othandozelweyo ubani othandozelweyo ushoba fundani lapho awuphinde usifundele
yilowo nalowo okholwa ukuthi uJesu ungumfana uzelwe nguNkulunkulu, nalowo othanda ozeleyo uthanda naye ozelwe nguye. Kubani loyo? Kubani lo? Kubani lo kukhulunywa ngaye nalowo? Lowo uba nalo othanda ozeleyo. Kubani loyo? Kubani loyo? Kusho bani la? Nalowo. Infunde nangesingisi. Everyone who believes that Jesus is the Christ has been born of God, and everyone who loves the Father loves whoever has been born of him. Ubando everyone. Huh? Ukhona wangitshela yedwa. Who is this one? Leli bekobala lesingisi. Elesizulu lithi loyo. Ubani loyo? Hayibo, ake ningitshele. Kumzalwane. Yes. Loyo othandozelweyo. Kusho wena mzalwane. Wena othandozelweyo. Thoni? Nalo othandozeleyo ubani ozalile uNkulunkulu. Lo othandozeleyo ubani futhi umzalwane, uwe mzalwane. Uyamthanda uNkulunkulu. Ngakho ke uyamthanda ke lo ozelwe nguNkulunkulu. Kufanele umthande lo ozelwe nguNkulunkulu. Thatha isikhathi naye esikhombisa ukuthi uyamthanda, you care. Uyakhula enkosini. Okay. Uma umuntu ezinikele enkosini, sithi akabe khona umuntu azobonana naye, khulumisane naye. Uma kube khona ozinikela enkosini makushunyayo. Sakube khona ozokhulumisana naye. Khona komunye ngathi mina uma ngibuza kuye ukuthi ngenkathi uzinikele enkosini ubani wakhuluma naye uyamusho. Uma emusho ithi wathini kuwena? Wathi ngiyakubongela wenza into enhle kakhulu. Wathini futhi? Ayiwagcina lapho. Oh, just there kuphela. Akakezwa nokuthi ngempela ingakho lo mfana wavela wabuya wasiphindela ezonweni zakhe. Akamtshelanga ukuthi okuzinikela enkosini kusho lokhu nalokhu. Abe sebona ukuthi uyizwile kahle yini indaba na? Ngoba ufuna ukuthi ahambe njengaye. Okay. Lo muntu udinga ukuba athole special attention. Kodwa ke futhi kufanele sibe isibonelo ukuthi uphila kanjani ozinikele enkosini. Kukhona ichorus elalicula qha. Lisacula manje. Elinye lalawo machorus amnandi kodwa umuntu bheka likhuluma kahle khona kodwa awazi ukuthi bathini. Lithi into babesibathi leli vangeli elisha. Akulona ivangeli alikho lisha, kuseyilona lelo lidala. Kodwa ke bathi leli sithi thina yikho behamba kanjena nje bayilele elisha.
Lelivangeli Elisha, lelivangeli Elisha, lelivangeli Elisha, selithambe ngenze nje, selithambe ngenze nje, selithambe ngenze nje, selisha, azibakeke, hambe ngenze nje, selithambe ngenze nje, selithambe ngenze nje. Oh, yikho behamba njengeyinkalakala nje. Yingoba bathola ivangeli elisha. Ivangeli uqobo lwakalisho ukuthi hamba wenze nje, wenze into engeyona. Lithi hamba njengoba naye ahamba. Hamba njengoJesu. Akathi uma ekubuka bona ukuthi kanti evangelini kuhanjwa kanje. Ngoba kwesinye isikhathi siyakhuluma futhi singamagagu ukukhuluma, singamagagu ukukhuluma. Kodwa kwenzeni uthola ukuthi hayo ngathi ngiyabheka, ngathi ngiyalandela, ngangayibona lento ayishoyo lo muntu. So la sikhona kufanele sikhulume ngoJesu bese sikhombisa ukuthi ukuhamba kanje ukuJesu. Yebo. Ngengezwa babakhuluma nabangani lapha emuva. Yebo. Yayiqiniso lelo. Bakhona ngempela umuntu esindisiwe ongakwazi ukukhuluma nabantu. Hey. Nalapho kufanele sisizane bazalwane. Uma engakwazi ukukhuluma nabantu asimsizi. Ngoba kufanele sonke sikwazi. Hayi ukuthi sizokhuluma sizoba namazwi sonke. Kodwa i-attitude yakho, indlela oyiyona towards umuntu omntwana kaNkulunkulu ikhombisa ukuthi uyamthanda. Uma umuntu khona abanye abantu abanamazwi ajikijelayo, ashayayo. Nangu umntwana kaNkulunkulu akahambi ngendlela efanele ngoba nabo bengiza khona ukuthi uba isibonelo ukuthi uthi akahlukane nezindlela zezwe. Do not be conformed to this world. Kusho njalo lapha kwabaseKorinte kwabaseRoma 12 verse 2. Ningalingisi lelizwe. Awuzi ukuthi ke wena uthi yakholwa umuntu nje. Qinisile ukuba khona abasha. Uthi yakholwa umuntu nje. Ugqoke kanjani ugqoke kanje ukuthi yakholwa. Wow. Oh, awumsizi lo muntu. Uthi yakholwa umuntu nje uma wenza kanje kanje uthi yakholwa. Lo mfana engibona uhamba naye uthi yakholwa. Ukholwa lokho asenzi kanjalo. Kufanele sikhulume nomuntu ngokumhlonipha. Kungenzeka ngempela ukuthi akwenza uwrong. Kodwa uzumcorrecta ngendlela ukuthi alimale emoya.
umcorrectela ukuthi akabuyele endleleni, akabe njengawe, uzama kwakho umuntu onjengawe, ungabe isidlova uma ukhuluma naye. So iba isibonelo. Niyakhumbula amazwi esiwafundile laphayana kuTimotheo, 1 Timothy 4 verse 12. La ekugcineni kuthiwa yiba isibonelo ngezwi nangenkambo nangothando. Kufanele isibonelo. Yiba isibonelo wena mntwana kaNkulunkulu ngezwi. So nalapho uma sihluleka sidinga ukuthi sicele uNkulunkulu asisize, sicele nabanye abazalwane, ngokuba mhlawumbe omunye umuntu uzosho ukuthi hey ungilimazile ngendlela akhulume ngayo nami. Uma kufika kuwe ukuthi hey umlimazile othile ngendlela okhulume ngayo naye, wena okusho njalo ngakuthi ulimazile, hamba uyocela usizo komunye. Nginayo le nkinga ukuthi masengikhuluma mina angikhulumi kahle, ngiyadinwa nje mangibona into engahambi kahle bese ngikhuluma noma kanjani. Msize-ke naye loyo. Akusikho ukuthi kufanele azi ukuthi uyinhlobo enjalo yomuntu, kudingeka alungiseke kuye ngokuya. Futhi kulungiseka kalula uma wenzeke walimaza bese uyowenzani futhi yokwelapha, yolungisa, then ube isibonelo. Kuthiwa-ke singalingisi lelizwe uma sesisenkosini uJesu, asihambi njengezwe. Izwe, indlela yezwe ukuthi mina kuqala, me first, mina kuqala, wonke ngicabangela mina. Abantu balelizwe bathi ngikwenza lokhu, ngizokwenza lokhu, ngenze nalokhuya, ngizothenga lokhuya, ngizothenga leyanto, ngifuna leyanto naleyanto. Konke lokho basifunela izinto zabo. Izwe akusilo kuthiwa masingabisalingisa lokho, kufanele sihlukane nalo ngenxa yobubele bukaNkulunkulu. Uthi umpostoli lapho, ngiyancenga bazalwane ububele bukaNkulunkulu ukuba ninikele imizimba yenu, ningalingisi lelizwe verse 2. Ukucabanga kwethu nokwenza kwethu akungafuzi izwe. Asibheke lapha ku 1 Peter 4:3 ukuthi ukuthini. Petro kuqala sathi ku 4 verse 3. Sibonde bazalwane. Akekho sifundela 1 Peter 4 verse 3.
sasanele leso sikhathi sidlule kusona siphile impilo entsha manje. So into siyitshela lo muntu esihamba naye ozinikele enkosini. Ungalingisi lelizwe akugcini ke ngalokho ungafani nezwe ungalingisi lelizwe kukhona okubalulekile la. Verse 2 lapho kwabaseRoma 12 verse 2. Verse 2:10 kwabaseRoma 12 winela niguqulwe, be transformed, ngokwenziwa ibe yintsha ingqondo yenu, bese ukuze nibe nokuhlolisisa kuyintando kaNkulunkulu. Iphi intando kaNkulunkulu ihlolwa? Ihlolwa intando kaNkulunkulu ezwini lenkosi. Kusho ukuthi ube uhlale ezwini lenkosi, ufunde izwi lenkosi. Okungahambisani nezwi likaNkulunkulu akusiyintando kaNkulunkulu. Kuthiwa yona yinhle, injani futhi? Okuyintando kaNkulunkulu okunjani? Okuhle, okuthandekayo, perfect. Ake sime lapha namhlanje. Inkosi imbusise, omunye akasikhulekele. It is like what I told you, we must be able to come to the uthando sikonke sibonise kumuntu ngamunye Thixo mhlawumbe Thixo singabakhethi ngembala kodwa sibathande bonke Thixo mhlawumbe Thixo ngoba wena uyasithanda sonke Thixo mhlawumbe Thixo cela sayelizwi lakho ngenhliziyo zethu Thixo mhlawumbe Thixo singathini Thixo ngokumiva kodwa Thixo sibeke into actions kunto Thixo mhlawumbe Thixo ezimpilweni zethu maxesha sonke Thixo sibenzele Thixo elisikuthazayo kwalisiphilisayo lisiphamandla Thixo elihlezi lisiphophile Thixo Thixo in the name of Jesus Christ. Amen. Siyabonga.